News Avenue igama uSizwe Plus sila eMusic House today sinongqongqoshe umuntu omuhle Khawula sizokhuluma ngeWorld What Day akisho Ndayablose akushinga ngayo nabashingisibongo kabisa khona into abayishoyo kabisa bathi asikwazi ukuqeda ngalolu suku singamention uKE Masinga singamention uWinnie Mahlangu singamention Malindi ulindiwe kaNtuli even uMalakwani even uLeaders B even uAlex Mthiyane ngabe senza iphutha lukhulu lolusuku noma ke mhlawumbe ke sesiqhakambisa kakhulu laba besifundazwe sethu abasakaze okhozini abantu bangaphatheki kabi ikona nje ukuthi kuphela izona ingqalabutho esizikhumbula njengamanje ziningi ingqalabutho zalosuku umhlaba wonke iSouth Africa yonke ngakho ke sithi nje sikhumbula umnikelo abawenzile ekuthini benze ezokuxhumana zibe kuleli zinga ezikuzona phakathi kwemiphakathi ehlukahlukene phakathi kwaHulumeni nomphakathi ngaphandle kokuxhumana kokusakaza ngabe izinto esizaziyo asizazi ngaba abantu la behleli khona izinto kufanele bazazi kufanele zenzeke abazazi ngakho ke ukuxhumana ngokwemsakazo kuyinto ebaluleke kakhulu kubalekile kodwa kabisa nokuthi si embrace change kunjalo ngiyakhumbula industrial revolution yavele yahamba nemningi imisebenzi ne-AI khona bayisaba ukuthi izohamba nemningi imisebenzi kabisa kunjalo kubasakazi nje sikushoyo ukuthi ushintsho lolu lobuchwepheshe besimanje alungabi i-threat alingabi into ebasabisayo kodwa alube yinto abane lukuluku lokuyisebenzisela ukuthi bona babe ngabasakazi abangcono ngoba ngiyithandile into esho lapha ngaphakathi lana ikhona ukuthi izwi lokusakaza umuntu bese kuthi AI ibe yithuluzi lokukusiza wena umuntu ukuze usakaze kangcono ngakho lezi zinto ziyalumbana zombili ziyaxhumana in English we say they complement each other so kakhulu kungqongqoshe umuntu omuhle Khawula umhlonishwa lo uyazenza izinto and ngiyathokozisa ukuthi namaqembu ngaphansi kwe-stewardship yakho ngqongqoshe ayawina liyabhubha kwina 16 yeNedbank Cup sinamaqembu awu6 akwaZulu-Natal which is guaranteed ukuthi kwi-last 8 besina ngoba khona adlala ngawodwana ahlangene womabili ngakho ke I'm envisioning an all KZN Nedbank Cup final. Izala futhi ngathi sebesigcwela emabhida abathikithi awaqala ukuthenga. Siyabonga kakhulu kabisa namhlanje celebrate iWorld Radio Day la eMusic House igama uSizwe Plus. This is a News Avenue i-podcast iNews Avenue igama layo namhlanje sikuphathela amawele adume kakhulu afana kwi-TikTok kwamina ngiyabalandela just imagine ayengibingelele kuThandiwe noThandeka Thandiwe sanibonani ngiyabingelela siyabonga ukuthi sibe nani la Thandeka hello guys sanibonani isukile uyabazila phakathi kwe-TikTok nemoto namawele icampaign yamawele kufuneka amawele cela ngitshele konke silamawele ajola namawele angakhulumi nomuntu ngaloniwele pho kwenzeka kanjani kwenzeka kanjani uthi ukhulume nami sizokhuluma phela sengisho lokhu ukuthi siqhubekele phambili sibe ne-relationship cha okay So yes guys silamawele athanda ukuqoqa amanye amawele sifuna ukwakha umphakathi wethu osesibethu obhuti bethu yonke inhlobo yamawele triplet abafanayo abangafani so sizama ukwakha lokho nje South Africa just ukugqamisa lento yamawele so ngiya-understand ngathi khona nento enihlanganisayo njengoba umcimbana othize nizongicorrect abe ngi-wrong ihamba kanjani mhla 14 kusasa lokho kusayo sizobe sinomcimbi la e129 Lambeth Road eMorning Side la hlanganisa khona amawele kahle hle kuyi-launch organization yethu as amawele so nje bahlangene sizokhuluma as ifamily yamawele ukuthi sizo-attack-a kanjani yabona sifuna ukulungisana iy'nkinga zethu and then mase silungise zethu siyaphuma-ke siye emphakathini siyolekelela as ama-twin as i-twin nation so akhona yena ama-twins good easy ukuthola ama-twins because ama-twins awatholakali sinamawele azobe esuke ePretoria kumanje amanye asukile amanye asuke eZimbabwe bane-organization enye khona eseZimbabwe so guys kusasa it's gonna be hectic kuzobe kusuku olumnandi for us as ama-twins just to feel special sifuna ukwakha le bond esilahlekile kwamanye amawele yabo la mawele thoselinye sesihlala le sebekhohlwe nanokuthi amawele sikhonela lokho-ke thina sizobakhumbuza cha awukwazi ukukhohlwa waba nenhlanhla engaka yokuzalwa nomuntu esiswini ube nobhuti wakho nosisi wakho nabangasekho abalahlekelwa abafowabo obhuti babo ba welcome as long as nje ungavundanga wedwa eswini you are welcome ku Twin Nation
The most popular question. Kwenzeka kanjani? Anikwenzeki ngigcina senidideka. Kanjani? Sididwa kanjani? Sididwa yini? Senthandana nothandana nomuntu oyedwa or umuntu oyedwa abe utsotsi ngoba phela niyafana yabona inele nama twins lawa afanayo. Nango kwavuka vusa lo butsotsi angiyithandi mina ke lonto leyo wavuka ubutsotsi ngihambele nami ngaleza ikhazi. Like wayengekho kafanele ngithini mina wayengekho wafaka umuntu imali efakela mina imali engayicelanga kanti icelo lo mina but angizange ngize ngimthinte into eyenzeka umuntu wakhe. No ngam attenda but ngathi ngiyagula ngifake nesigqoko yabo ngifuna ukubuyela empedeni mfethu uthini wathi hayi ngizokufayela imali yokuyadoda ngathi okay ngabe ngihamba ngimhaka ngisho kumhaka so ngangisiza yena ngithi but wamfonela waqala wamtshela nangu umuntu wakhe ukuthi ungabe sawabamba ngempela kama calls uyagula wena oh but ufair yamo yeah wangisiza kodwa imali ke manje sekufanele ngimnike imali usefuna imali ethe xaxa kunami ngithi no ngizokunika lo kota ufuna uhalf ngithi mina ngekwazi usefuna ukutshela lo muntu but siyabonga kakhulu ngesikhathi nanokuthi nje ama Twin Nation nibiza kanjalo yes Twin Nation sizobe kuphi event Morning Side 129 Lambeth Road yeah sizobe sibambele lapho guys I'm sure kuzobe kumnandi siyabonga ngesikhathi seni thini nje News Avenue you know the story News Avenue namhlanje siphethe fly motion yase yabona ke ikasi buka istyle sakhona siphethe ikasi nyuka naye siphethe fly grand mona ngiyaphila mphathi ngiyaphila colleague ngiyaphila partner in crime silala namhlanje siwa hotel fly bethu namhlanje besinongqongqoshe celebrate usuku le radio nje emhlabeni wonke jikelele ngibonile nawe bukhona uthini ngento ezinhle ezenziwa department department ayiqhubeke njalo lenze izinto ezikanjena two as thina sama podcaster we are another extension siyayi radio actually I podcast kusayiyona I radio but enama visual engathemba ukuthi ngelinye ilanga bona abaphathi bezwe bangayi recognize nayo izindaba zo news avenue ukuthi ziphela nazo sithola I revenue nokuthi basebenzise endaweni ezithize because we are part of radio ngiyakuthanda lokho engathi ngaqhubeka kodwa bangasikhohlwa phela nathi njengoba nami ngiyi-basement podcast nje Basement Podcast ungadideki Basement Podcast this is a News Avenue and in fact bawafaka ama adverts we don't mind them bathe bawafaka ama adverts bangasabi bafana noma ngabe yipi advert thina phela sifana njengethuluzi lomphakathi abantu bafuna ukwazi bafuna information bafuna entertainment abeze kuthina mfethu ama podcasters sirid danke fly motion we check a basement isuke khona iphuma nini kumanje mfethu ngisane inkinga enkulu mfethu ipage lami balekhila ngazi noma ngizokwazi no recover ngiyazi ngisola ba News Avenue likhona namhlanje celebrate World Radio Day la sesiphethe Sparks bantwana this is a News Avenue igama uSizwe Plus phethe uSparks bantwana aziningi ngoma za Sparks bengibona wena ngicabanga uSocks right grand wathi lapho angisakwazi lapho awushayele ngone ya khona uSocks it's qolo lami ngibambe Oza hey qolo lami ngilondoloze uphela mina ngiyabuthanda ubumnandi wema kushoda ngevosho yise kuletho hamba ngo7 njengoba ukhangisa ama light usikhatha nama bouncer usikhatha nabo bameli usuhamba ngo7 so hamba ngo7 Sparks awisha kakhulu bethu namhlanje sihlanganeke ngongqongqosho wa arts and culture umuntu omuhle Khawula owenza ama wonders ke for ama artists mfethu uthini appreciate nje No, we really appreciate especially namhlanje on a World Radio Day bafethu celebrating usuku le radio sinjenje I-radio I-radio nesiphilisayo nesikhokhela nama royalty so nje we appreciate konje mfethu right ibaleka kakhulu we appreciate ukuthi ba recognize lo usuku le radio so that kukuze live nabantu abasebenza ama radio ukuthi we sinabo we together kulento le
Hayi bala imnandi. Ngiyabonga kakhulu Sparks ngesikhathi sakho bala. Mfezano siyabangena. Sharp. Sparks bantwana News Avenue Standard. News Avenue namhlanje siku World Radio Day eMusic House sesibe nenhlanhla yokuhlangana noMalusi Mbokazi oshaya gospel. Unjani mfethu? Ngiyaphila mfethu nginjani nina? Jabula ukukubona after a long time. Mfethu kujabula thina ngibingelele nababukele emakhaya, ngibingelele nani nila ekhaya abafowethu. Ayithi into engangichaza nje ukuthi uMalusi ashayelele la noni elincane khona bezokukhumbula le voice abantu ngoba phela bafana sikubona ugqoke amasudu serious wayicebule kancane. Ngiphe baba udondolo lokungena ezulwini ngabe ngishaya kuningi manje sengiyayeka manje ngoba nesikhathi ya ngicabanga nesikhathi mhlambe sizobuye sim-invite uMalusi sizohlala naye party asitshele nje umlando wakhe nomculo wegospel ngiyamazi sekubanqobi mina ekudala ngaba yifan yakho ya ne ngaba yifan yakho kuseyihlaza. Ecabanga nje umuntu omkhulu kangakathi uyifan yakho lapho imini oyifan yakhe ecabanga ayikho lento but ngiyajabula ukuthi ulapha ethi nathi kade kunongqongqoshe wahamba ungqongqoshe sesisele manje but uthokoze leli suku namhlanje mfethu ngilithokozele kakhulu nokuthi ku-celebrate-wa i-World Radio Day ngoba ila uthola khona ama-royalties mfethu kumele fake sibahloniphe laba bantu ila sithola khona ama-royalties badlala ney'ngoma zethu ukuthi zaziwe siyabonga kakhulu kulolu suku lusho lukhulu kumina as an artist and kumina as a person owenza umculo nofisa ukuthi umculo wakhe waziwe all over so sithi nje kubona aba-celebrate kahle lolu suku sinabo. Asibonga kakhulu Malusi ngesikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu mfethu. This is iPodcast Avenue, News Avenue by the way. Igama uSizwe Plus.